Wangethembisa ubaba, wangethembisa yena, yena wathi uzoba nakhona eba. Wangethembisa ubaba, wangethembisa yena, yena wathi uzoba nakhona eParadise. Sawubona Nobuhle. Ya Amanda. Ya, wena Nobuhle. Indaba uthi angiphathe plastic. Oh, ngifuna usibusa udoti la ngaphansi sengishanelile. Shuthi ukuthi sibuze kuphela. Okay, asambeni. Asambeni. Hayi bathini smile lapho boy. Asho phela. Ngiphezela phela. Uyaphi? Ngiyobheka intombi yami. Awungeke udangaka. Ngizokupha u20 rand yini manje? Awungeke futhi 20 rand wakho mina. Kanti ufunani? Ngifuna uqabula nami ngiqabule. Uyadakwa pha ngcono ngihambe ngedwa sala kanje la. Phosa mina wadaka wena. Yabona kodwa ithi isonto lethilanga ngoba sengasekho nje umfundisi emhlabeni. Ya, ngiyabona Nobuhle. Abantu sebekhonza kwenye indawo. Kodwa mina ngibasoli. Umfundisi phela uma engekho lapho kuyafanele ukuthi phela isonto alikho phela. Uqinisile, kodwa kufanele beze. Bazoza kuba ngoba phela ayekho phela umfundisi. Hawu, baziza kuNkulunkulu nje. Mina ngicabanga ukuthi sithole omunye umuntu ozoba umfundisi. Wena ayekho nje umcabangayo. Ya, ukhona engicabangayo. Uba wamcabangayo. Ubhuti wami. Hayi bona unobhuti. Ya, nginobhuti. Uhlalaphi? Uhlala eNtuzuma. Uyazi inamba yakhe ngekhanda. Ya, ngiyayazi. Okay, mina akayifake inamba yakho mase uyamfonela. Unqobane, woza la. Ya Nqobane. Shathu lethu. Sure. Usiniyazi umbone. Eh angaze ngimbone kulezi zinsuku. Yini siwashona phi ucabanga? Angazi yo. Kodwa hayi umdlulisele umlayezo futhi umbone uma kwenzeka. Uyeza boy? Ya. Ngihamba ngemakhaya. Awusahamba elikanje? Ya, bezikuyaphoqa. Ujaheni kangaka emakhaya? Ayi, izinto kuningi bethi naney'nkomo zingikhumbule yonke into kubheke phezulu nje ndoda ngiyakubona. Eyi. Uthini manje yazi ngikuzwa mina. Hayi, into emele ngisize ngayo yodwa mfethu unqobani, unqobani ngisize ngayo. Ngigadele umkami. Okay. Wenza ngamayibomo uthi uphethe igama lami. Cha womshana, ila indaba. Ngifuna ungigadele mama zobe bodyguard lakhe. Ngoba ngihamba ngifuna khona izokwenzakala la kwamasho. Ngoba ngizohamba, ngiyacela. Okay, ngenyanga ngifuna ngikusendele 1000. Hawu ngizokwenzela izoba lula lokho. Okay, sure. Sure boy. Uyamahle, ubhubhuti wakho. Sekuphele i-hour phela ngihleli la. Hawu bhuti wami uyesu, uyengangiqambeli ama ngimele uyesu. Okay. We Nobuhle. Ya. Usenda indawo e-right. Eh, ngisele indawo e-right. Okay. Hayi bo, akuyena yini lo qhamuka lapha? Hayi akuyena. Ngiyadlala. Ma. Hawu, wasimala wedwa manje. Hlangana. Sanibona. Yebo. Ninjani? Siyaphila. Hayi nami ngiyaphila. Sisi wami sengifike sengicela sihlangane. Oh, bhuti wami sicela ukushiya nanginobuhle. Uyenza ukuchazela yonke into. Ah okay. Ah bhuti wami la besisacela ukuthi bantu bomfundisi wethu uma ungakwazi ubo wethu sewashiye emhlabeni. Yebo mfundisi mina. Yebo. Hayi bo ngikwazi laphi kodwa. Hawu uzobe uqala phela ukuzama ngathi. Aye ngikwazi yaxolisa. Hawu ngobani? Aye ngikwazi mina ngaze ngaliphatha ibandla. Hawu phela uzobe uqala phela ukuphatha elethu ibandla. Like ukuzama nje. Angifuni ngisho ukuzama. Hawu bhuti wami siyakucela. Eyi okay yazi ne ngizoyicabasisa le nto le ngizokufonela bese ngicabange kahle. Ngiyakucaba ngicela uyicabangisise le nto le. Hawu uzokwenza sure ukuthi ngiyakufonela namhlanje. Yabona namhlanje ngelishoni ilanga. Okay, ngiyabonga bandla. Unjani Nobuhle? Ngiyaphila nami. Ngiyaxolisa ngibuyela kuwena izolo. Ngisuke ngabhiza khohlwa ukubuyela kuwena. Ya sengicabangile. Ngiyavuma ube umfundisi wenu. Ya wena usuwabatshela abantu ukuthi sewukhona umfundisi omusha ebandleni lethu. Ya mahle. Nobuhle angisandi lento elizayo. Fika ngibiza besifika late. Ngiyaxolisa. Kodwa ubhuti wakho kodwa unqabile ube umfundisi. Hawu bhuti wathi unjani? Ngiyadlala. Bhuti wakho uvumile ukuba umfundisi. Yes. Ungizisa ividiyo ngitshela ukuthi asesontweni sesinomfundisi omusha. Okay. USmile. Ya. Uphi uSipho? USipho uzochika intombi yakhe. Hayi busenentombi uSipho. Ya unentombi. Wona unawo nje. Hayi mina nginayo intombi mina. Yazi nifana nosontweni nasengumfundisi. Hayi bo, usumfundisi. Eh no. Hayi bo namanga wena. Ngiyakutshela osontweni uzokhetha wena. Hayi bo unokhethani. Intombi. Hayi bo, intombi mina ngiyifuni mina. Awuyifuni? Hayi. Awukho nje kanje. Hayi angikho kanje mina. Awukho kanje? Hayi nginje. Serious? Hayi. Hayi, wazini. Uzokhetha fana ngibona ukuthi awukho kanje. Okay. Kodwa ngeke ngize esontweni. Hawu kanjani manje uzokhetha phi kanje? Lokhenza ngaphandle. Emgaqweni. Eh. Hayi fana hayi. Intombi la sithola esontweni fana. Hayi bo kanjani? Koyiphela nomoya omuhle. Hawu ngeke. Ngeke ngikwazi. Sanibona guys, it's your girl Nobuhle ngiphathe indaba ezimnandi. Ngicela ukuthi next week ngesonto cela nize esontweni nizobona umfundisi wenu omusha. Ngiyayiphinda le nto le yami, ngithi ngiyayithinta. Ayi kodwa phela kuzodingeka ukuthi ngiconnect ngefoni yami le engiyitshontshile. Ih. Ishikambe ine-password. Konje ithini? Ngiyathemba ukuthi ayishintshanga. Shinikiya kunishinikai. Yes, kuseyona. Ngithi ngiconnect hawu. Hawu. Buhle apostoli.